USangweni owayedlala emumva usho lokhu kade ehambele ukuqhathwa kwamaqembu azodlala imidlalo eyandulela eyamanqamu eJozini Mayoral Cup. Le midlalo izoqala ngelesishagalolunye ekuseni kusasa ngoMgqibelo. Izinto ziqala kakhulu kuma-ward. Ngithakaseleke ukuze ukuthi bayidlala kuma-ward le midlalo le okuyinto enhle ngoba iy'ngane bezazi ukuthi uma ibuye ey'koleni ziyojima ilungiselela le midlalo. Njengamanje sebela kuma-final. Lokho kuyinto enkulu kakhulu nje for kubantwana kuyabagqugquzela. Kwelikanobhutshuzwayo kuzobhekana uWard 5 noWard 8 kubeke nguWard 18 noWard 22 kanti ebholeni lomnqakiswano iNetball kuzodlala uWard 3 noWard 22 kanye noWard 5 benoWard 23. Ikhona neminye iminxa yemidlalo okubalwa kuyona isibhakela, ezokusubatha, ivolleyball kanye nemidlalo yesintu ama-Indigenous Games. Usihlalo ngokuhlonishwa ku-LFA uMpotshane uthi ithalente liningi kakhulu kulo masipala ngaphansi kwesifunda uMkhanyakude. Sinabantu la eJozini thina singabakhomba sithi lo muntu wahamba waya ngodlala ngenxa ye-Mayor's Cup. Kunabadlali abadlala professional through i-Mayor's Cup eswela eJozini. Imeya yaseJozini uNkosinathi Myeni ithi yize bebeneyinkinga kwezimali kodwa-ke bebengeke bengayisingathi le midlalo. NgoMgqibelo kusobe sibhizi kudlalwa ifinal khona le endumo. Sicela ukuthi wonke umlaleli noma umhlali waseJozini noma wakuphi ezobona amakhono engane zethu eJozini ngoMgqibelo intaki yobe ibekela amazolo. Le midlalo yeJozini Mayoral Cup izobanjelwa eNdumo Stadium.